Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizothanda ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho Nkosi eliletha ukuqonda ezimpilweni zethu, elizile ukuzosihlukanisa nazo zonke izinto zenyama nobuwula benyama emhlabeni. Liyisibani, alikhanyi Nkosi. Lenze omunye nomunye olalele akwazi ukuthi ahlukaniswe nayo yonke imisebenzi yenyama engubutha phambi kobuso bakho. Nkosi, akekho wazi ubuhlakani bakho nokucabanga kwakho akufani nokwethu. Kepha siyacela Nkosi usimbulele intando yakho. Sinqobe inhliziyo zethu size kuwe siphenduke. Siufune umbuso wezulu kusayi namhlanje. Isikhathi usasinikile sona. Wena uthi wozanini kimi nina nonke enomileyo, nize nizophuza. Siyacela ke Nkosi ukuba size sizozwa izwi lakho, usisuthise wena, size ekuphendukeni, sikwamukele Nkosi ngokukholwa. Izwi lakho lifike lithola indawo enhlizweni zethu, siphenduke ngokomoya nangeqiniso. Wena ungokubaba kithi, thina sibe ngamadodana kuwe. Ayenziwe intando yakho Baba empilweni zethu manje naphakade. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane, ikakhulukazi laba bokukholwa abasindisiwe abathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zabo. Nabo bonke abantu abangaqondi ukuthi kuyini ukukholwa nokuthi kuyini ukusindiswa, indaba umuntu kumele asindiswe aphile ngezwi. Nakuzo zonke izitha zeqiniso nezwi likaNkulunkulu siyanibingelela. Sizocela kubo bonke abantu abalalele basheshise bathathe iBhayibheli. Ungabe usabuza uyakholwa awukholwa, thatha iBhayibheli namhlanje ukuze uzoba nokuqonda. Masifunda phansi ukuthi lokho esikukhulumayo kuyikhona yini lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. uNkulunkulu mayivuma 18 inhliziyo yakho njengamanje. Mungenali iBhayibheli, thatha ifoni yakho udownloade uthi iBhayibheli noma uthi iBhayibheli kuze uzofunda phansi ube nokuqonda namhlanje. Inkosi uJesu mayivumile. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi. Over to you Nondaba. Amen. Amen. Sanibingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu okunguye ongumqondisi nomsunguli webandla labangcwele. Amen. Okunguye ongumphethi nomphelelisi wakho konke okukhona emhlabeni. Ungu-Alpha no-Omega. Ungunguye owayekhona nokhona nozayo. Ukuthi wake waphila emhlabeni wabasenyameni. Amen. Manje usekhona ukuphila ngokamoya. Yes Lord. Ukuba wakhushulwa yifu wayezulwini. Ingakho lithi ke owayekhona enyameni. Amen. Nasekuqaleni wayekhona ngaphambi kokusekela kwakho konke. Ungokhona njengamanje uhleli esihlalweni sakhe sobukhosi noma ungakwesokunene esikayise ezulwini. Bese ukuthi ungozayo ngokuba incwadi ithi uyeza ngamafu. Amen. Bonke amehlo ayombona. Ingakho ke sithi unguye ongunguye owayekhona nokhona nozayo. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Akekho abonisana naye. Konke ukwenza ngamandla akhe. Amen. Uma ngishumayela ivangeli angilweli uNkulunkulu. Yes Lord. Ngishumayela ivangeli ngiyamembula uNkulunkulu. Amen. Kanjalo uma kuqhamuka umuntu efuna ukuphikisana nami, akaphikisani nami, uphikisana nemibhalo ngokuba mina ngimbula imibhalo, ngichaza imibhalo. So khona abantu abagcina sebebhajwa ekutheni bafuna ukukuveza ukuthi wena wrong ngokuhlakanipha kwabo.
ngolwazi lwabo oluyingcosana olungaphelele olungaqhamuki kuKristu. Amen. Bese befike babhajwe intangeni ngokuba neBhayibheli liyasitshela lithi ungakhuluma okuningi nesula. Yes, Lord. Lithi talk nothing much with a fool. Ngokuba nawe ugcina sokufana naso isifula. Thiwa phendula isifula ngobula baso. Amen. Ukuze ugweme ukudonsisana. Ngokuba uma uphendula isilima ngobuhlakani sizibona sihlakaniphile sona ngokwaso bese sifuna ukuqhubeka sandise ukulima nako isigcine sesiholele ekutheni ube isilima njengaso. Namanje nake siyabonga umusa kaNkulunkulu nothando. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abanikile izwi wabanikela kithi ukuthi basinike izwi babhala phansi umqulu lo mqulu esubiza ngeBhayibheli noma subiza ngencwadi engcwele. Abanye bathi izwi likaNkulunkulu. Yes, Lord. Thina futhi nathi sithi izwi likaNkulunkulu izwi lenkosi uJesu Kristu. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abashiya nobufakazi ukuze baqhubeke bathule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, munye umoya, munye umbhaphathiso, yinye inkolo. Amen. Konke kuvela kuBaba wethu osezulwini. Uyena washiya ubufakazi nabapostoli ubufakazi bokwamoya oyingcwele kulabo abakholwayo abayowamukela ukuthi uma sikholwa senza intando kaNkulunkulu siyakuba ngamadodana namadodakazi. Kodwa ke kufuneka uqale wazi ukuthi uma wena ufuna ukuba indodana kaNkulunkulu kunendlela ekumele uyihambe, leyo ndlela ibekiwe ngoba iphansi eBhayibhelini ngokuba waqala wafika uJohane uMbhaphatisi kwincwadi kaMathewu chapter 3. Funa starting from chapter 3. Mase ungiphe from verse 2. Amen. Noma ungiphe starting from verse 1. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Into okumele uyiqonde ukuthi kunendlela ekumele ihanjwe. So le ndlela ekumele ihanjwe iyona ekukhululayo nekudonselayo. Ekuyiyona ekukhombayo. Uma sohamba ngomoya oyingcwele, umoya oyingcwele uyakudonsa. Lo yangakhona uyakuphephula uyangakhona awuphiki. Awuthi umoya oyingcwele ukudonsela emuva ufuna ukuya phambili ngenkani. Umoya oyingcwele awuthi uma ukudonsela eceleni wena ufuna ukuhamba uye phambili ngenkani noma emuva ngenkani. Uma umoya oyingcwele ukubizela ekutheni ulandele wona, awulandeli izinkanuko noma uqonda kwakho ngoba yini? So hamba ngokukamoya. Hallelujah, glory to God. Oh, hallelujah, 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 glory to God. Uhamba ngokukamoya. Kamoya akudingi ukuhlakanipha kwakho. Dinga ukuhlakanipha kwamoya. Ngoba mase unomoya oyingcwele khona into okumele uyazi ukuthi isincwadi intando yakho mayenzeke. Intando yakho mayenzeke. Kusho uJesu efundisa abantu ukuthandaza bese khuleka esezohamba yobethelwa athi ke Baba intando yakho mayenzeke. Lenkomishi engiphethe mayidluliswe kimi kodwa ngabe intando yami akube intando yakho Baba. Ngokuba uyazi ukuthi ayikho into indodana engazenzela yona. Yonke into indodana yenzayo ikhazimulisa uBaba. So kanjalo uma umoya oyingcwele ukuwena wena ukhazimulisa uNkulunkulu ngokuhamba kwakho ngokuba awuhambi ngokuqonda kwakho. Uhamba ngokuqonda noma ngentando kamoya oyingcwele. Ufuna ungiphe? Hallelujah. Ngiphe usheshe. Incwadi ngokukaJohane. Incwadi ekaJohane. Isahluko sesihlanu. Isahluko sesihlanu. Verse 25. Verse 25. Ngiqinisile ngithi kimi. Na indodana uJesu Kristu uthi ngiqinisile inkosi yethu uJesu Kristu ithi ngiqinisile. Ngithi kini na isikhathi siyeza sesikhona namanje manje yisona sosikhathi lapho abafileyo
bayakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu. labo abangasahambi ngokuqonda asebefele ezonweni zabo abafisa ukuphenduka siyeza isikhathi elisona isikhathi manje ukuthi bezwe izwi leqiniso bezwe umoya oyingcwele bese-ke yimake bese-ke phinda ngale kwincwadi ngoba khona into ekumele bayizwe before uJesu afike akhulume lento yokuthi abantu kufanele baphenduke khona oqala oseyikhulumile uJohane uMbhaphatisi uthini Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Yes sir. Ngaleyo mihla kwavela uJohane uMbhaphatisi. Kwasekuvela uJohane uMbhaphatisi. Eshumayela ehlane laseJudiya. uJohane uyashumayela. Amen. Uyashumayela ehlane ugcwalisa isiprofeto. Uthini? Ehlane laseJudiya ethi wayethi phendukani ngokuba umbuso wezake nanti abalekile ekumele siyenze uma siza kuNkulunkulu isincwadi phendukani uma ushumayela ivangeli uthi abantu abaphenduke ubakhombisa indlela kaKristu angeke ushumayele enye ivangeli noma enye gospel ngaphandle kokutshela abantu ukuthi abaphenduke. Hallelujah. And lokho awukuthathi kudala ubusho mhlawumbe lokuthi uphe isisoka ubhala phansi ukuthi uzoqala ngalapho ukukhuluma. No. Mawufika utshela abantu ukuthi phendukani. Uhlala nomuntu ufuna ukwazi ukuthi yini engangenza ukuthi ngikholwe uyamtshela ukuthi phenduka. Hallelujah. iBhayibheli lithi phenduka. Hallelujah. Yonke imibhalo ehlangene noKristu phendukani ithi phendukani. Yonke umprofeti uJohane uMbhaphatisi uthi phendukani. Abaprofeti ngaphambilini ababeshumayela uJeremiya Isaiah bonke babekhuluma ngokuthi abantu abaphenduke. Bonke abapostoli bafika batshela abantu ukuthi abaphenduke. uJesu Kristu ufika atshela abantu ukuthi abaphenduke. Imake uthi la uJohane uMbhaphatisi abaphenduka ngithi. So mesho njalo ethi abantu abaphenduke asambe sokuveza futhi uJesu Kristu kwincwadi kaMarko chapter 1 verse 15. Hallelujah. Ncwadi kaMarko chapter 1 verse 15. Amen. Sizwa ukuthi uJesu Kristu akakhulumi in the same thing ekhulunywa uJohane uMbhaphatisi. Verse 15. Yes, wathi chapter and verse. Incwadi ivangeli ngokukaMarko isahluko sokuqala verse 15. Yes sir. Wathi isikhathi wathi uJesu Kristu esephuma kobhaphathiswa uJohane uMbhaphatisi njengoba ephuma kobhaphathiswa uJohane uMbhaphatisi wahamba wayentabeni wahola umoya ukuthi ayolingwa walingwa wasebe sebuye sezoshumayela ivangeli. Into yokuqala ikhuluma kubantu athini isikhathi sigcwalisekile. Konke kugcwalisekile manje. Umbuso kaNkulunkulu ususondele. Umbuso kaNkulunkulu njani? Ususondele. Umbuso kaNkulunkulu usuke eduze. Phendukani. Uthini? Phendukani. Utsheleke wena ukuthi uJesu Kristu wayeshumayela ngothando. Utshela abantu ukuthi abenze njani? Phendukani. Eyizindaba. Likholwe ivangeli. Likholwe yini? Ivangeli. Funa ukuthi akholwe igospel. Phenduka, bethi waphenduka kusho ukuthi khona into oyenzayo engafanele. Amen. Kukhona into oyenzayo engahambisani nomoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Ungabe uyasho uJesu Kristu athi akuyona into engena emlomeni. Amen. Kodwa into engcolisa umuntu. Yes Lord. Izenzo zakhe. Amen. Njengoba engcoliswa izenzo zakhe, yini izenzo zakhe? Bese bala lapha kwincwadi kaMathewu. Amen. Chapter 15 from verse 11. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 15. Yes sir. Verse 11. Yes sir. Akusikho okungena emlonyeni. Asikhona okungena emlomeni okungcolisa umuntu. Okungcolisa umuntu. Kepha okuphuma emlonyeni. Asikhona okungena emlomeni okungcolisa umuntu. Akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu. Kepha izinto kepha okuphuma emlonyeni eziphuma ngaphakathi komlomo wakho. Lokhu kungcolisa umuntu. Lokho ikona okungcolisa umuntu. Lokhu okuphuma emlomeni ikona okungcolisa umuntu. Elithi iBhayibheli. Hallelujah. Izinto eziphuma emlonyeni wakho izona ezingcolisa umuntu. Ngoba yini? Hallelujah. Yini? Hallelujah. Ngiphe
khona kwasondela abafundi bakhe bathi kuye. So ngenxa yokuthi abantu bayahlabeka uma ushumela ivangeli iqiniso ujova abantu ngathi uphethe umbese noma uphethe umkhonto ngathi ubahlaba ngomkhonto ngathi ukuthi khona lobathuluka khona. Uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi baqhubeka na. Abantu abaphila esonweni bayashesha ukukhubeka. Abantu abaphila haleluya hlonishwe God haleluya. Abantu abaphila esonweni bayashesha ukuhlabeka. Especially labo abazibiza ngamaKristu. Kungcono umuntu ozazi ukuthi hayi mina angikholwa ngiyisoni vele. Umuntu ongakholwa uyisoni. Ngokuba noma kuthiwa ukholwa kaShembe. Uyisoni. You understand? Ngoba yini kaShembe bathi bahlabela amadlozi bashisa impepho. Abashumayeli ngoJesu Kristu abaphapathisa abantu egameni likaJesu Kristu. And futhi bona bathatha abafazi nga2 bagcinisa abatha. Bekuningi abakwenzayo phambene nemfundiso. Uyisoni mawusenda kaShembe usonke eMaromini nawo uyisoni ngokuba yini unesithombo odongeni othandaza kusona futhi nina nimiza uMaria ngoba kaNkulunkulu okunenza kube weso kwenu. Anifuni uvuma uNkulunkulu nithi ke uMaria wazala uNkulunkulu wakayizwa upload leyo haleluya praise God. Uthi uNkulunkulu ke mina nguAlpha noOmega konke kukhona ngenxa yami wena uzothi uNkulunkulu wazalwa wisibula emva kwalokho nthandaza esithombeni nithi yethi Maria ocomileyo makaNkulunkulu haleluya. You understand? Abantu abayizula usonto kumaluthela kumaluthela nakhona bathi ke abantu besifazane bakashumayela nakhona bathi kumaluthela ke futhi bahlabela amadlozi. Amasonto ase-South Africa noma eAfrika bonke bamaKristu kodwa benza izinto eziphambene neBhayibheli. Abanye abantu bama-Christians bathi i-religion yabo noma inkolo yabo i-Christianity ayikho into ekuthiwa i-Christianity eBhayibhelini. Futhi emva kwalokho emabandleni abo abantu besifazane kuthiwa baphakamisa izandla namadoda akhona bavuma uNkosi njengoNkulunkulu. Akukuphi le khona bathu abantu abaphakamisa izandla bavume uJesu Kristu bese kuba basindisiwe. Abanye bathi once you saved you always saved. Saved once always saved. Usindiswe kanye uzosindiswa nomphelo. Ukuthi lokho umusa esunikiwe wokuthi thina sisindiswe niliwena license ukuthi nihlale ezonweni. Kanti basholana ukuphendukana uma kukuthi ke ilicense yokuthi ke ninomusa afuneke lihlale ezonweni. Ungona nje lapha nalapha ya uNkulunkulu nomusa kunike wona. Vele lezo zinto sifundiswa abafundisi bamanga kubantu abangalazi iqiniso. Amen. Uma kukuthi kufanele libhaphathiswe ngifundile incwadi kaJohane chapter 3 verse 16 or starting from verse 15. Sibheke kumele silungise siayine ichazo ngokuphelele ukuze nobani othi ufuna ukuza kuKristu azi ukuthi akuvele nje ufike kuKristu khona into ekuthiwa bayishoyo kuthiwa ke i-sinner's prayer bathi umthandazo wezoni. I-sinner's prayer asinayo eBhayibhelini. No. Asinayo i-sinner's prayer eBhayibhelini. Mawamkela uKristu uyaphenduka. Shumayela ukuphenduka. Hallelujah. Lithi ivangeli iphendukani. Yes Lord. You understand? Ngiphe incwadi. Incwadi ngokukaJohane sahluko sesithathu. So manje incwadi ekaJohane uJohane uyafika eJudiya uyamemeza ukuthi abantu abaphenduke. Yes Lord. Bese bephenduka abantu beza kuyena. Bezwa kuyena uzothi ke mina ngiyanibhabhatisa kube ukuphenduka kuphela. Uthi mina ngiyanibhabhatisa kube ukuphenduka kuphela. Ngiyanibhabhatisa kube ukuphenduka kuphela. Amen. Ukubhabhathisa. Yes Lord. Ngiyanibhabhathisa. Amen. Ungabe ubhabhathisiwe yini? Noma ungamkhetha uKristu ngomlomo kodwa uma ungabhabhathisiwe ngeke uze ungene embusweni kaNkulunkulu ngokuba kubhaliwe phansi. Ithi incwadi uJohane weza ememeza etshela abantu ukuthi abaphenduke. Emva kwalokho wayesethi ke uyamabhabhathisa kube ukuphenduka. Yes Lord. Kodwa ozayo emva kwakhe izicathulo zakhe angakwazi ukuzigqoka noma ukuzifasa noma ukuziqaqa. Yena uyeza uzobabhabhathisa ngomoya oyingcwele nangomlilo nangamanzi. Hallelujah. So manje uJohane uzosikhombisa la noJesu Kristu. Amen. Bobabili. Amen. Bafuna ukusikhombisa ukubaluleka kombhabhathiso. Amen. Kwenzakalani?
Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu. Yes, sir. Verse 16. Yebo. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Ngithe mina incwadi kaMathewu chapter 3 verse 16 verse 15. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu verse 16. Yes, sir. Sorry mbazalwane. uJesu esebhaphathisiwe 15 verse 15. uJesu waphendula wathi kuye. Chapter 14 verse 13. Khona uJesu evela eGalile. Wathi uJesu evela eGalile. Wafika kuJohane eJordani. Wayeseqhamuka evela eGalile weza kuJohane eJudiya eJordani ukuba azobhaphathiswa nguye. Nangu uJesu umuntu ongcwele ekuzalweni kwakhe. Ingane kaNkulunkulu emsulwa. Njengoba incwadi isho ngale kwaJohane ithi wanikela ngendodana yakhe kuphela yona yodwa. Engenaso isono. Kodwa cabanga umuntu ongenaso isono. uNkulunkulu ukuyona indodana. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu ukuyona indodana into ayizele. Uzele ukuzosikhombisa ukubaluleka kokuzithoba nokuphenduka. Ngokuba fanele sifundiswe ngoba thina siyizoni yonke into njengesono noma njengesoni. Fanele ufundiswe ukuthi ihanjwa kanjani indlela yobungcwele. So into yokuqala ukuphenduka esonweni sakho osenzayo esiphambene nezwi likaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu. Bese uphenduka uNkulunkulu ngapha indodana yakhe uJesu Kristu. Ayisona isoni. uJohane uMbhaphathisi akasona isoni. Kodwa izwa into eyenzakalayo. Verse 14. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu verse 14. Kepha uJohane wamalela musu ujaha 13 verse 13. Khona uJesu wavela eGalile wafika kuJohane eJordani. Wayesefika kuJohane eJordani ukuba azobhaphathiswa nguye. Azobhaphathiswa ubani? Nguye. uJesu akanaso isono. Mina ngokwami akumfanele ubhaphathiswe. Kodwa ke ngokwencwadi nangendlela kaNkulunkulu angiphikisani nayo. Ngisho ngokuba ke lokhu akwenzayo umuntu ongenaqala uzofundisa izoni ukuthi yini ekumele ziyenze. Umlungelo kuba gcwalise konke. Hallelujah. Lezo yini ekumele ziyenze ukuze zibuyisane noNkulunkulu. Ngokuba akekho umuntu ozothi ke usindisiwe engazange azabhaphathiswe. Ngokuba lo Jesu othi uyamvuma into ayenza akukhombisa yona ukuthi kumele uyenze ubhaphathiswa before wena wamkele isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Ngeke uvele ubhaphathiswe ungazange wena uphenduke. Ngeke uzuphenduka wena ukuthi wena ke ufuna ungena ezulwini kuphela uzophenduka bese ungabhaphathiswa. Funeka uphenduke ezonweni zakho. Njengoba uJesu Kristu esikhombisa. Uthi methi uzobhaphathiswa uJohane. Wathi uJohane. Kepha uJohane wamalela wathi. uJohane ufuna ukunqaba ngokwakhe akasiboni isidingo sokuthi abhaphathise uJesu Kristu. Uyena uthini ufunde? Ngimi oswele ukubhaphathiswa. Uthi uyena. Do you understand? uNkulunkulu uzithobile. Wasuka ehlalweni sakho sobukhosi wazongena kumuntu. Mase azongena kumuntu uzokwenza into efuna ngabe yenziwa umuntu. Oyisoni. Yena engesona isoni. Ukukhombisa amandla nezinga lokuzithoba. Nezinga lomusa analo uNkulunkulu ngakho. You understand? So manje uNkulunkulu akanasona. Indodana yakhe uJesu le ahleli kuyona ayinaso isono. Kodwa ke uyenze yazithoba. Yeza kuJohane eJordani ukuthi izobhaphathiswa. uJohane uzibona engafanele ubhaphathisa indodana kaNkulunkulu. Ngokuba yena uzibona yena uqobo lwakhe engcolile. Izinga lakhe uJohane naye lokuzithoba nokuzehlisa nokuzibona ngelutho. Ingakho ethi angifanele ubhaphathiswa wena imina ofanele ubhaphathiswa wena. Kodwa uJesu Kristu uyakutshela uthini?
Yimi oswele ukubhaphathiswa nguwe. Yimi oswele ukubhaphathiswa nguwe. Wena uza kimi na? Wena Jesu. Wena omkhulu kangaka uza kumina. Amen. Mina ufuna ngabe mina ubhaphathiswa wena. uJesu waphendula wathi kuye, wayesethi uJesu Kristu, vuma kalokhu, uthi uJesu kufanele vuma kwenzeke lokhu, ngokuba kusifanele ngokuba ukugcwalisa lokhu kufanele kwenzeke ukugcwalisa ima. Wow, yonke into yenziwe nani? ukugcwalisa. Uthi kwincwadi kaMathewu chapter 5 verse 17. Yes Lord. Amen. Ngiphe incwadi kaMathewu chapter 5 verse 17. Amen. Ningathi ngize ukuchitha umthetho. Uthi akazelanga uzokwenzani? Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizela umprofeti Johana, umprofeti omkhulu Johana. Uthi angizelanga ukuzochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Bonke okwenziwa uMose uzokugcwalisa. Bonke okwenziwa uMose kanye nabaprofeti abalandele emva kwaMose uzokugcwalisa. Yena uzogcwalisa ini? Umthetho. So ingakho ethi Johane, vuma. Yes Lord. Hallelujah, glory to God. Vuma kalokhu. Vuma kalokhu. Ngokuba kusifanele ukugcwalisa ngokuba kanjalo. uma senza lokhu Ukulunga konke. sigcwalisa konke ukuze konke kuqonde ngohlelo, ukuze uma abantu bebeshumayela ba-understand ukuthi iyiphi indlela. Indlela into ekutheni kushumayela ivangeli. Mese kushumayela ivangeli, mese umuntu ayahlabeka enhlizweni yakhe, mese ehlabekele enhlizweni yakhe, mese kuthiwa ke uyaphenduka. Uma esephendukile wasibona ukuthi uyisoni, esethi ke ngifuna ukuhamba indlela kaKristu, mese kuthiwa ngena emanzini. Geza izono zakho. So uma ezobhaphathiswa uJesu Kristu uzobhaphathisa wenzela ukuthi wonke umuntu ohamba emva kwakhe adlule kulosiko lokungena emanzini. You understand? So isiko lokungena emanzini ukuze ubhaphathiswe. Hallelujah. Yilona elikusondezayo elikwenza ube nokhiye wokungena embusweni kaNkulunkulu ngokuba usuvumile ukuthi uyisoni. Njengoba uvuma ukuthi uyisoni, lokhu okwenziwa uKristu nawe ufuna ukwenza. Ingakho kwincwadi eJohane chapter 3 verse starting from verse 3 uJesu ukhuluma noNikodemu. uNikodemu omunye isikhulu sabaFarisi, kodwa ke waqhamuka ngesinye isikhathi weza kuJesu Kristu ebusuku. Yini useyakholwa? Welethwa kuJesu Kristu ukukholwa ukuba ebona imisebenzi uJesu Kristu ayenzayo. Wayesezovuma ukuthi hayi. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 2. Yebo. Lowo ke weza kuye ebusuku. Wathi kuye Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi. Nangoke uyazivumela uthi siyazi ukuthi wena ungumfundisi ovele kuNkulunkulu. Siyazi akazikhulumele na yedwa. Khona abanye abayaziyo le ndaba abahamba naye uFarisi uNikodemu ngoba abafuna ukumvuma uJesu. Ingakho batshela encwadini athi ke nina nizofela ezonweni zenu, nizongifuna ngeke nisangithole ngokuba nifuna ukukholwa iqiniso. Amen. Ngokuba akakho ongenza lezibonakaliso. Ngokuba lezibonakaliso zenzayo wona Jesu wena thisha wethu. Ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo. Ubungeke uzenze lezibonakaliso uma uNkulunkulu bengekho kwena. uJesu waphendula wathi kuye, wayesethi uJesu Kristu kuyena, ngiqinisile. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Uthi ngiqinisile ngisho kuwe. Uma umuntu engazalwa kabusha, angewubone umbuso kaNkulunkulu. Yesu ndaba. Angewubone umbuso kaNkulunkulu. So uma kuthiwa ke kuyashunyayelwa egcineni mase sithina ke. Act 2:38. Yes Lord. Mase thu bright again. Amen. uPeter wathi kubona, phendukani. Hallelujah. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ukuthethelelwa kwezulu. Khona niyakwamngeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele. Hallelujah. Glory to God. You understand? Athi uJohane umbhaphatisi eJudiya, phendukani. Yes Lord. Athi uJesu Kristu, phendukani. Hallelujah, glory to God. Athi uPetru, phendukani. Hallelujah. You understand? Ivangeli elokuphenduka ingakho uJesu Kristu
wathi mesevuka ekufeni Yes, Lord. wahlangana nabafundi bakhe wabatshela ukuthi ke le kubhaliwe ngami ukuthi ke kufanele indodana yomuntu idlule kulezihlupheko ife bese kuthi ngosuku lesithathu haleluya God ivuke bese ivukile bese kuhambe yoshumela ivangeli lokuphenduka alikho elinye ivangeli ungahamba uyongena esontweni newigi yakho ungahamba ungena esontweni nebhodla likabhiya lakho kodwa bese uphuma ufuna ukuphuma ungaliphethe haleluya haleluya understand ungangena esontweni namadoda amathathu kodwa bese uphuma ufuna ukuphuma unendoda yonke noma ungenayo indoda mengwashadile understand ungangena esontweni ulala nabanye abafana kodwa bese uphuma esontweni ufuna ukuphuma sengasathandani namuntu ungasalala nabanye abafana understand ukuba yini ivangeli haleluya haleluya yakutshela ukuthi ivangeli phenduka phendukani haleluya glory to God ngokuba umbuso wezulu ususondele understand ukuze wena ugenze izono zakho ubhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu understand ngokuba lesiphiwo ngiseni isabantwana benu isabo bonke abakude understand ngesikhathi umpostoli Paul understand glory to God ngesikhathi umpostoli Paul eshawa umbani kubaneka kwincwadi yezenzo ngithi sahluko ungibhekela phakathi sahluko ngithi sahluko 9 noma ungibhekela sahluko 10 ngithi sahluko 9 ngaseqaleni haleluya u9 ngikesebaneka kusikwenzakalani incwadi yezenzo esahluko 9 verse 1 kepha uSawulu esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi wathi uSawulu esanelukuluku lokufuna ukubulala abantu bakaNkulunkulu waya kumpristi omkhulu wayeseye kumpristi omkhulu wacela kuye incwadi yokuya eDamaseko wayesefuna incwadi yokuya kuphi eDamaseko ufuna incwadi yokuya eDamaseko emasinagogeni ufuna ukuqeda abantu bakaNkulunkulu kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela abesilisa nabesifazane abayise eJerusalem beboshiwe you understand kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini wawa phansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye Saul Saul ungizingelelani na wathi Saul umzingelelani na kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini kulikhuni kuwena ukukhahlela ezinkandini wayesethi ungubani Nkosi yes sir wathi mina nginguJesu omzingela wena omzingelayo usethi ke yini kumele ngenze kodwa vuka ungene emzini ozakutshelwa lokho okumele ukwenze so bambe lapho theme sevukile bamdonsa ngeke ngasabona nabebamba naye bamusa kulo muzi kwasekhonelo lethu Ananias yona naye ayikholo so le ndoda leyo uNkulunkulu wasibonakalisa kuyona ngifuna ukuqala phaka ku verse 17 wothebe bese sibonakalisile kuyona wayesethi ke ngifuna kunendoda ezoqhamuka noma hambe endaweni ukuthi kunendoda ezofika lapho lo ndoda leyo ufune kuyibeka izandla ivuleka amehlo ilindele wena wayesehamba kuAnanias kumpostoli Paul thembe sefika kuyena qala pha from verse 17 haleluya incwadi yezenzo sahluko 9 verse 17 khona wahamba uAnanias yes sir wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe imake uAnanias uyasuka uthunywa uNkulunkulu uyahamba uyobeka izandla kumpostoli Paul mebeka izandla kumpostoli Paul wasebenzakalani wathi Saul izalwane inkosi uJesu eyabonakala kuwe inkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo ibonakale kuwe kulendlela oqhamuke ngayo ingithumile ukuba yona engithumile kuwena ubuye ubone ukuze ngizokuvula amehlo ugcwaliswe ngomoya ongcwele ugcwaliswa ngani ugcwalise ngomoya ongcwele ugcwaliswa ngomoya ongcwele Apostle Paul uthi uthi uAnanias le ndoda njengoba ezoyibeka izandla kufanele ayivula amehlo amezevula amehlo bese ayibeka izandla igcwaliswe ngomoya oyingcwele you understand ngifuna uzwe into ebalekile eyenzeka kumpostoli Paul kwawa masinyane emehlweni akhe kwase kuvuleka amehlo akhe kwangathi inkwethu kwase kusuka emehlweni akhe ngathi inkwethu ingeva lamehlo wabona
wasukuma Emva kwalokho wathi esebona wasukuma. wabhabhathizwa Wenzani? wabhabhathizwa Wenzani? You wabhabhathizwa. understand? Wabhabhathiswa Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Le nkosi evele kuyena Amen. yamvala amehlo Amen. wawaphansi emva kwalokho wasekhala. Yes, Lord. Yayisithi inkosi-ke imini uJesu Kristu lo mzingelayo. Yes, Lord. Manje ngiyakuthuma ukuthi uhambe endaweni ethize. Yes, Lord. Uhambe eDamaseko. Yes, Lord. Mafika eDamaseko yilo khona bazokulapha khona. Bafike bambeka izandla azange bamfake imithi. Amen. Amen. Azange bamthathe. Amen. No. Azange bamnike imbiza. Yes, Lord. Bambeka izandla. Amen. Kwase kuvuleka amehlo. Yes, Lord. Ekuthe sekuvuleka amehlo wayese nomoya ingcwele wehlela kuyena. Yes, Lord. Emva kwalokho wayesebhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Ngokuba yilona kuphela igama ekuthiwa lizobhabhathiswa ngalo. Yes, Lord. Yini? Ngokuba kwawuyena esevulekile amehlo wahamba ushumayela ivangeli. Yes, Lord. Kwangangokuthi wathi esehlangana nabanye abafundi Amen. kwincwadi yayo lencwadi chapter 19 from verse 1 esehlangana nabanye abafundi usefuna ukwazi ukuthi ke ngabe sebamamukela yini umoya engcwele. You understand? Khona abantu ababengekho bamamukela umoya engcwele kodwa bekholelwa kumbhabhathiso kaJohane. Amen. You understand? So umpostoli Paul wahlangana nabo, Sawulu wahlangana nabo wathini? Hallelujah. What incwadi is izenzo isahluko 19 verse 2. Yes, sir. Wathi namukela yini umoya ongcwele mhla nikholwa na? Namukela yini umoya engcwele mzwane nikholwa na? Ebuza labafundi. Bathi kuye chabo asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Babengakoyazi indaba kamoya engcwele. Wathi pho nabhaphathizela kukuphi na? Pho babhathiswa kanjani na? Base bethi kukho ukubhaphathiswa kukaJohane. Babhabhathiswa bagcina ngokubhabhathiswa ngombhabhathiso wokuphenduka kuphela. Lord. So babengakwazi ngombhabhathiso Yes, Lord. wesiphiwo sikamoya engcwele. Yes, Lord. Babengakwazi ngokubhabhathiso womlilo. Amen. You understand? Amen. So manje umpostoli Paul useyabagcwaliseka ukuthi ke nakho enimele nikwenze manje. Amen. Amen. uPaul wayesethi uJohane wabhaphathisa umbhaphathiso wokuphenduka. uJohane wabhaphathisa umbhaphathiso wokuphenduka kuphela kusho ukuthi wawuzishiya izono Yes, zakho. Lord. Awukho umoya engcwele ngaleso sikhathi. Akwakowunikwa. Amen. Ethi kubantu mabakholwe nguye obeza kuza emva kwakhe. Abakholwe kubani? Nguye obeza kuza emva kwakhe. Kungukuthi uJesu. Kungukuthi ubani? uJesu. So lalela uJohane Yes, Lord. wabhaphathisa abantu kube ukuphenduka Yes, kuphela. Lord. Yes, You Lord. understand? Yes, Ngokuba Lord. umoya engcwele Yes, Lord. wayengakobi khona. Amen. Umoya engcwele wayesa kuKristu kuphela. Yes, Lord. Umoya engcwele wahlala kuKristu kuphela. Yes, Lord. Kwakumele kugcwaliseke konke, afe avuke, mase file wavuka, mase khushulele ezulwini, mase ke balinde. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. So phela sichazele. Yes, Ngiyiphela mase uyaqeda mase siyaphindisa bachazele. Bathi ukuzwa lokho Bathi ukuzwa lokho, babhaphathiswa egameni lenkosi uJesu. base bezwa lokho bavuma ukuthi manje kufanele sibhaphathiswe nathi egameni lenkosi uJesu. Amen. Kwathi uPaul esebekile izandla phezulu kwabo. uPaul lokhu abakwenza kuyena Amen. naye wakwenza kuba abafundi bakhe babeka izandla. Umoya ongcwele wehla phezulu kwabo. Wase kwehla umoya oyingcwele wehla. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Wehla umoya oyingcwele. Hallelujah. Wehlela kubona. Yes, Lord. Baqala Base bekhuluma baqala ngezilimi bakhuluma ngezilimi base baprofesa. baprofeta. You understand? Ngokuba yini sebavulile uqonda. Izwi likaNkulunkulu Yes, Lord. kufanele uqale uphenduke. Amen. Bese uphendukile bese emva kwalokho uyabhaphathizwa. Yes, Lord. Bese uyalinda isipho sikamoya engcwele. Ngokuba ke kwincwadi kaLuka. Amen. Hambe kwincwadi kaLuka chapter 24. No, before lo ncwadi, incwadi kaJohane kuze ke bezoqonda ukuthi ke umoya engcwele kwakumele uJesu Kristu aqala afe ukuze ke Amen. athunyelwe. Yes. Incwadi kaJohane chapter 7 verse 38. Incwadi ngokukaJohane Yes sir. isahluko 7 Yebo. verse 38. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi Kepha ngosuku olukhulu lokugcina lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze.
So usekhuluma nabo uJesu Kristu, ukhuluma into nawe wenzeni ukuze ke uma seyenzeka bakhumbule ukuthi uJesu wayikhuluma lento le. Yezwa lento le. Usethi ke uma kukhona omileyo uma kukhona omileyo akasho yini kwincwadi kaIsaiah chapter 55 athi woni lenomileyo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Woni lenomileyo. Woi moshi madeni untengo bhiya namawayini. Ninika abafundisi imali benifundisa ivangeli lamanga. Uthi wozani mina nginiphuzise nizothenga mahala. Nizoniphuzisa ubisi. Nginiphuzisa iwayini, nginiphuzisa amanzi. Yabo bese vakala ngobatshele la uthi omile makeze kimi. Oza kimi ngiza kumphuzisa. Ngiphe. Omile makeze kuKristu. Amen. Hallelujah. Futhi baba. Hallelujah. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze okholwa yimi njengokusho kombhalo Okholwa yimi njengokusho kwani kombhalo umbhalo ufanele sikholwe izwi fanele sizwe lona yeke indaba yenyama ngoba umazi uJesu Kristu angimazi uJesu Kristu kodwa izwi likhuluma libhaliwe phansi ilona kuphela into ekumele ngikholwe ngokuba utshela uThomas athi Philip ukholwa ngokubona babusisiwe abakholwa bengabonanga yini okumele ikholwe yini yizwi ungaloku ufuna ukwazi ukuthi uJesu Kristu unjani umnyama unenwele engakanani mase bendobela izithombe banikhohlise mase nithatha lezo zithombe nizibeke edongeni nicanga ukuthi kini uJesu Kristu akuyena uJesu Kristu lo isithombe leso and kubula ukuthi ube nesithombe sika Jesu kini noma ube nesithombe sika uNkulunkulu kini noma ube nesithombe sika Moya Ngcwele kini lokho kubula thatha lezo izithombe uyilahle ngoba siyatshela ukuthi singakhonzi izithombe. Amen. So manje izwi lithi ke okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo ekwenza gobhoza imifula yamanzi aphilayo. Qhubeka. Washo lokho uyakusho kunesizathu sokuthi asho loyo ngomoya abazawamukela abakholwa ushiswa yini. Washo lokho ngomoya abazawamukela abakholwa nguye. Umoya asho ukuthi umoya abawamukelayo umoya abazowamukela abakholwa nguye. Yezwa lonto le ngokuba umoya wayengakafiki. Umoya wenjani? Wayengakafiki. iBhayibheli lithi umoya oyingcwele wayengakofiki. You understand? Lokho uJesu wayengakakhazimuliswa. Ngokuba uJesu wayesahamba phakathi kwabo ngesikhathi esaphakathi kwabo umoya wawukuyena kuphela. Amen. So umoya wawubagadile abapostoli. Yes Lord. Amen. Umoya ibona obahola ngendodana. Amen. So ngesikhathi uJesu Kristu esefile bambethele esiphambanweni umoya washola ethuneni waphinde waphuma umoya wese emhlabeni wahlala nabo insuku eziwu40 njengoba uhleli nabo insuku eziwu40 ubavula uqonda thebe sebavula uqonda phambi kwaloko before afe uncwadi kaJohane chapter 15 incwadi ngokuka Johane. Yes sir. Isahluko 15. Hallelujah. Ngiphe verse 25. Verse 25. Hallelujah. Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiwe. Konke kufanele kugcwaliseke izwi elibhalwe phansi yonke into oyikhuluma before yenzeke ukuze uma engasekho kube ukuthi uyigcwalisile ngokukhuluma nokwenza ukukhuluma izwi ugcwalisa isiprofeto ukwenza ugcwalisa isiprofeto ngokuba ke kufanele alaphe abantu abavula amehlo abaqaqe ukukhuluma abayekisa ukuba yimungulu mase abakhipha amadimoni amemeza amadimoni aphume kubantu. Yayizwa lonto le ngokuba yini yonke leyo nto igcwalisa isiprofeto mase emva kwaloko ke bese ke eyakhashelwa akhashelwe uJuda Iscariot lokho kubhaliwe phansi. Hallelujah. Njengoba kubhaliwe phansi ukuthi uyakhashelwa uma esekhashelwa emva kwalokho mase ehamba ayobethelwa lokho kubhaliwe phansi ukuthi njengoba la ekhazi ukuthi ke niyothi indoda nomuntu mase ikhuhluliwe yabekwa phezulu mase niyakholela bonke abayibuka bayosindiswa abanye bayokholwa emva kwalokho manje ithi
wayengakukhushulwa. Yes, Lord. So njengoba engakukhushulwa ukhuluma izinto before zenzeke ukuze zigcwaliseke. Uma uze wena uzokholwa yinto eqale yakhulunywa wayibona yenziwa ukuze bese ekhazimuliswa wamukele umoya oyingcwele ngokukholwa imisebenzi yakhe ayenzile before Amen. Amen. akhushulwe. Amen. Do you understand? Amen. So ingakho kule ncwadi ethi ke Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 25. yes sir, Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiweyo emthethweni wakubo lokuthi bangizonda ngeze. bangizonda ngeze Nxa esefikile umduduzi nxa esefikile umduduzi engiya kumthumela kini uyathunyelwa uyena umduduzi evela kubaba evela kubani kubaba umduduzi umoya weqiniso. nayo into engifunayo umoya oyingcwele njengoba sithi akakokunikwa umuntu umoya oyingcwele ukuyena njengoba esaphila umoya oyingcwele ukuyena kodwa ukukhazimuliswa kwakhe bese emva kwalokho ukukhazimuliswa kwakhe sekumele bathole umyalelo into ekumele bayenze lo myalelo siwuthola kuphi kwincwadi kaLuka Ophuma kubaba nguyena uyakufakaza ngami. funa incwadi kaLuka Hallelujah. chapter 24 verse 46 Incwadi ngokukaLuka isahluko 24 verse 46. yes sir, Wathi kubo wayesethi kubo kulotshiwe kanje. manje na-ke into ebhaliwe akithi ukwakela ngento ebhaliwe mese abavule uqonda lana usebuya kuphi ekufeni usezokhushulwa. So ukuze bona bathole umoya oyingcwele bona kufanele hallelujah, glory to God. Hallelujah. Fanele balandele umyalelo ukuthi bavule amadlebe bese ke bavule inhliziyo zabo ukuqonda kungene ngolwazi oluqhamuka kwindodana kaNkulunkulu esikhazimulisiwe. Manje isithi kubona ke Wathi kubo kulotshiwe kanje lokhu kubhaliwe ukuthi uza kuhlupheka uKristu ukuthi uKristu uza kuhlupheka avuke kwabafileyo bese vuka kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyayelwe egameni lakhe. bese egameni lakhe kuyashunyayelwa. Kushunyayelwa ini? Ukuphenduka. Kushunyayelwa ini? Ukuphenduka. Akekho umfundisi ozoshumayela into engazwakali eBhayibhelini lokwenika abantu imotivation yokuthi uNkulunkulu ubabekele izinto ezinkulu, ukubekele umuzi, uNkulunkulu ukubekele umsebenzi, uNkulunkulu ukubekele ingcebo, uNkulunkulu ukubekele omunye umfazi khona umfazi wakhe esaphila. Kwayena athi ke uNkulunkulu umusise ngomunye umfazi ngoba umfazi wakhe bahlukene naye. Lo umfundisi kaSathane ngikutshela kusayeni wonke umuntu ufuna uphenduke. Ukuphenduka ukushunyelwa kwegospel ekutshela ukuthi uyisoni. Yini ekwenza ukuthi uzibone ukuthi uyisoni? iBhayibheli. iBhayibheli likutshela yonke into ezokukhombisa ukuthi wena uyisoni. So yonke into iBhayibheli lithi isono ufuna uyiyeke. Kushunyayelwe egameni lakhe. So uma sishumayela ukuthi abantu baphenduke. Ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono. Uma sophendukile uyathethelelwa ini? Izono ezizweni zonke. Zonke izizwe bonke umethithiwa ke uNkulunkulu wadala abantu bonke ngagazi linye. Noma ngicela umhlaba wonke angikhathali ukuthi ngabe uliphi uhlanga kodwa wena ungakaNkulunkulu. Uma ungafuna ukulabukela levangeli wena uzindlalela umbhede wakho kwabafileyo. Lapho khona izimpethu zakhona zingafi zingangomunwe. Lapho khona ukugedla kwamazinyo, umlilo wakhona awucisheki. Lapho khona ubumnyama kuphela. Lapho khona izinhlupheko. Lapho khona ukukhala okungapheli, akukho ukuphumula. So wena ungafuna ukwamukela ivangeli ngoba uthi wena hayi mina ngisonda kaShembe nje sinoShembe wethu, uShembe wethu uJehova, thina singeke size silandele lento kaJesu Kristu. uNkulunkulu wasinikela umprofeti wethu uShembe, sinabaprofeti bethu bakaShembe. Liphi lelo lizwe eBhayibhelini? Hallelujah. Siyalifuna phela
sifuna ushembe lapho khona kuthiwa khona ungumprofeti njengoba bathi bani washembe uNkulunkulu bathi uzokuthumela omunye umprofeti phakathi kwenu lo mprofeti anomlalela bathi lo mprofeti ushembe hallelujah glory to God now amanga kaSathane amanga aphuma phansi esifogweni yini nifuna ukukholwa izinto eziphathekayo nithi nikholwa ushembe ngoba naku umuntu omnyama abeBhayibheli lafika nabelungu lo uNkulunkulu alikhuluma ngaye lo uNkulunkulu elibiza ngoshembe niyaphambanisa izinto uNkulunkulu ungumoya akayena ushembe uNkulunkulu ungumoya uJesu ungumoya hallelujah glory to God Jesu akayona inyama uNkulunkulu ungumoya labo abakholwa kuye bakhuleka kuye ngokomoya nangoweqiniso angikhonzi umuntu mina ngeke umbone ngabe ngiguqa kubantu ngabe uNkulunkulu uthi ungumoya ngikholwa yizwi nina ngikholwa ngabantu ngikholwa izinto eziphathekayo angifuni ukukholwa yizwi so thina sitsheliwe ukuthi ke ngokuba ke umoya engcwele anakonikwa izinto ezibhaliwe ngoJesu lezi ukuthi kumele zenzeke so njengoba zibhaliwe lezi zinto lezi ukuthi ke uza kuhlupheka uzofa avuke bese emva kwalokho kushunyelwa ivangeli lokuphenduka egameni lakhe kuzo zonke izizwe kube ngukuthethelelwa kwezono ukuze kuthethelelwe abantu ezizweni zonke abayizoni kuzona zonke izizwe kuqalwe eJerusalem fanele kuqale kuphi eJerusalem so abantu abawofakazi nina ke ningofakazi balezi zinto hallelujah glory to God abantu abawofakazi uhle nabo uyabatshela ukuthi nina ningofakazi into ekumele niyenze yini ekumele niyenze bheka ngiyamthumela kini so uthe kwincwadi kaJohane chapter 15 was it chapter 15 verse 25 emva kwaloko uthe umoya engcwele uyokumthumela wena uyokufakaza ngazo zonke izinto manje ngapha uyabuya usezothi ke nangu umoya engcwele ngiyakumthumela umthokozisi ngiyakumthumela nina hlalani eJerusalema nilinde hallelujah hallelujah glory to God ngibe nxa esefikile incwadi ngokukaJohane isahluko 15 yes sir verse 26 nxa esefikile umduduzi engiyamthumela kini evela kubaba uyobevela kuphi kubaba uyobevela kubaba umoya weqiniso uyobevela kubaba umoya weqiniso ophuma kubaba uphuma kuNkulunkulu nguye oyakufakaza ngoJesu Kristu ngoba yini uyokuzambula kulabo uyozambula kubona labo abalamukelayo izwi lakhe bayokuba ngamadodana namadodakazi ophezukonke nina niyakufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni ngokuba nina beniloke ninami kwasekuqaleni kusho nina ngofakazi abaphelele you understand kodwa manje umpostoli Paul ukhambile kena wayengenekho naye eqaleni kodwa wazambula kena emva kwaloko wasiyakholwa umpostoli Paul wabeka abantu izandla ngamandla kaKristu kwasho umoya engcwele ohlela kubona baqala hallelujah glory to God bakhuluma ngezilimi bese khuluma ngezilimi bese khuluma ngezilimi baseke bakwazi noprofessor beshela umoya engcwele babaphathiswa egameni lenkosi uJesu yes Lord you understand so manje usebatshela kwincwadi kaLuka ukuthi ke yini ekumele bayenze incwadi kaLuka chapter 24 hallelujah incwadi kaLuka isahluko 24 verse 48 nina ke ningofakazi balezinto yes Lord bheka ngiyakuthumela kini isithembiso sikaBaba so manje ngiyakuthumela isithembiso sikaBaba kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu manje ke nithi uphinde ngifuna uyiphinde lo phathi hallelujah bhekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikaBaba kepha hlalani emzini uthi ngiyakuthumela isithembiso sikaBaba kepha qali hlalani emzini ngokuba incwadi yezenzo isahluko 7 uthe nina onqaniwe make angahambi lapho ungajahi ngizozenzela uthe kinina onqaniweyo makeze kumina azophuza amanzi okuphila okholwayo ngimi uyothola ukuphila okuphuma kuKristu bese kuthiwa yini esho njalo athi ke ngokuba thumoya engcwele wawukuyena wangokonikelwa kubanye abantu
kodwa kuyisithembiso njengoba isho incwadi ukuthi lesi isithembiso sethu nesabantwana bethu esaba bonke abakude inkosi uNkulunkulu ethi akubabize. So lesithembiso lesi uyakhuluma ngazo kwincwadi kaLuka verse 49. Hallelujah. Uthini? Bhekani, Uthi bhekani, ngiyakuthumela kini isithembiso isithembiso kufanele sithunyelwe, umoya oyingcwele kufanele athunyelwe, kodwa kuqala kufanele uJesu Kristu akhushulelwe phezulu. Kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Kufanele nihlale phezulu emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Amandla avela phezulu. Yes, Lord. Amandla avela phezulu. Lo mandla avela phezulu sesiyafuna kwincwadi yezenzo sahluko 2. Sifuna amandla avela phezulu. Yes, Lord. Njengokubatshela kwakhe. Qala simfune sehamba ngesikhathi sehamba ngifune ungibheke kwincwadi yezenzo sahluko 1 verse 9. Hallelujah. Bese emva kwaloko bese uyangipha kwincwadi yezenzo sahluko 2 verse 1. Incwadi bese uphuma lapho bese uyangipha incwadi yezenzo isahluko 2 verse 38. Incwadi izenzo zabapostoli. Yes, sir. Isahluko sokuqala verse 9. Yes sir. Kwathi eseshilo lokhu Wathi esakhulumile lamazwi kubona wakhushulwa bebuka. basebenza njani? Wakhushulwa bebuka. Emva kwaloko esekhulumile nabo waqeda. Ifu lamsusa emehlweni abo. Wayesekhushulwa. Yayithi indaba ingakho sithi uJesu Kristu akekho odongweni lakini, akekho emgodini, akekho esiphambanweni. uJesu Kristu usezulwini. So lo mlima benu bokuthi nithathe izithombe nizibeke ubulima ubula. uJesu Kristu akekho ethombeni. Uyakutshela nje ukuthi akahlale emathempelini enze ngezandla. Yini ongangenzela yona? Hallelujah, glory to God. Yini ongangenzela yona? Ngokuba ke izulu sihlalo sami sobukhosi. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Umhlaba isinabelo sani sezinyawo zami. You understand? Angihlale emathempelini enziwe ngezandla. Yes, Lord. Hallelujah. Mase ke mina Amen. ngumoya oyingcwele. Yes, Lord. Ngiyahamba. Yes, Lord. Le ngiyakhona ngeke nize nina. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngiyahamba le ngiyakhona ninganikwazi. Lord. Ingakho athi ekhaya kababa Amen. kunezindlu Yes, eziningi. Lord. Kholwani Yes, yini? Lord. Hallelujah, glory to God. Kholwani. Yes, Lord. Ukuba yini? Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Khaya kababa ngizindlu eziningi. Yes, Lord. So wathi esekhulumile nabo esebatshela ukuthi ke ninahlalana emzini. Yes, Lord. Nize namneliswe nimbathiswe amandla avela phezulu. Thembe sekhulume konke lokho akhulume nabo. Emva kwalokho wasekhushulwa ngefu. Yes, Lord. Wakhushulwa ngefu wasekhushulwa kuphi? Wakhushulwa bebuka. Wakhushulwa bebuka. Ifu lamsusa emehlweni abo. Ifu lasenjani? Lamsusa emehlweni abo. Laselimsusa kuphi? Emehlweni abo. Kwenzeka kanjani? Bathi besagqolozela ezulwini Angijabona ke emuka. bathi ngesikhathi ifu limsusa babengeke bagqolozele ezulwini eshone phansi. Usungabe isifula. Hallelujah. Wangeke baze bagqolozele ezulwini eshone phansi noma besiphambanweni ebekwe lapha esithombeni. No. Bagqolozela phezulu ngokuba kuthiwa yini? Ifu Amen. lamsusa emehlweni abo. Ifu Yes, Lord. kuthiwa uyeza Yes, uza Lord. ngamafu. Yes, Hallelujah. Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. Uyeza Yes, Lord. uza ngamafu. Amen. Wonke amehlo Ayumbona. ayumbona nalabo abamgwazayo. Nezizwe zonke. Nazizizwe ziyodlula zonke ngaye. ziyodila ngaye. Amen. You understand? Amen. Eh? Amen. You understand? Bathi besagqolozela ezulwini emuka bheka. Amadoda amabili ayemi kubo. Amadoda amabili ayemi phakathi kwabo. Embethe izingubo ezimhlophe. Ayegqoke ingubo ezimhlophe. Athi madoda seGalile. Athi madoda seGalile. Nimeleni nibheke ezulwini Yini na. nimele nibhekele phezulu? uJesu lo Lo Jesu lo osuswe kini osuswayo kini. enyuselwa ezulwini. Onyuselwe Ezulwini. Jesu Kristu akekho emgodini. Jesu Kristu akekho esithombeni. Jesu Kristu akekho kwirosali lakho. No. uJesu Kristu akekho esontweni lakho dongeni. Amen. Amen. Lento eniyenzayo nenza isiqalekiso nesinengiso, nenza amanyala, nikhonza izithombe, nikhonza okudaliweyo ngaphezulu komdali. Angikhonzi noyedwa umuntu, anginawo ngisho umfanekiso kaJesu ekhanda lami. Amen. Le thombe engizibonayo ngifele ngiphukelwe umoya engizibona ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayazikhonza lezi thombe. Mebona lesi sithombe ngisho ngeke umuntu bese ukukhohlakala kubo uyasimboza lesi sithombe ucanga uNkulunkulu wakho uyamboza amehlo.
uNkulunkulu wakhe akakwazi ukukusindisa wena umsindisayo mekushiya indlu lesithombe sakini uyasithatha mosishiye ngemumva uyasho uNkulunkulu wakho uzozakhela omunye uNkulunkulu ubula lokho uNkulunkulu wakhiwayo angimfuni angimfuni uNkulunkulu wakhiwayo uJesu lo Jesu lo wethu simkhonzayo owasuswa phakathi kwethu kini enyuselwa ezulwini wakhushula ezulwini uyakuza kanjalo uyaphila abuye kanjalo njengalokho nimbonile eya ezulwini njengalokhu simbonile eya ezulwini wahamba wayezulwini wakhushulwa ngefu wayezulwini haleluya siyophinde simbone ngokwehla kwefu ephuma ezulwini manje na-ke njengoba ethe hlalani nilinde emzini khona-ke niyakumbathiswa amandla avela phezulu kwincwadi yezenzo isahluko sesibili verse 1 incwadi izenzo isahluko sesibili ivesi lokuqala listen kwathi sekufikile usuku lwePentecoste bonke babebuthene ndawonye ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi yokuvunguza kwangathi yokuvunguza kwase kuvela inhlokomo ezulwini engathi eyokuvunguza komoya onamandla wathi-ke hlalani emzini niyokwembathiswa amandla avela kuphi ezulwini amandla avela kuphi ezulwini wayesethini ngapha kwase kuvuleka qhamuka umoya onesimo samandla avela ezulwini kwathi eyokuvunguka inhloko kwavela ezulwini angamfanele sijiye nama-scratch ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kwathi kungazelele kwavela ezulwini inhlokomo yomoya engathi eyokuvunguza komoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababekuyona ababehlezi kuyo kwase kwabonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kwangathi ezomlilo ezomlilo wayisho uzobaphapathisa ngani ngomoya oyingcwele haleluya ubaphathisa ngomlilo ubaphathisa ngamanzi haleluya fellowship God kube ukusindisa umoya oyingcwele uphile kunina lezo ndaba nayi umbhalo laphansi haleluya fellowship God zahlala phezu kwalowo nalowo wayekhona ngaphansi kwalodlu base begcwala bonke base begcwala umoya ongcwele umoya ongcwele ofakazi abakholwayo babehlangene bemoya munye uyazwa umpostoli Paul ukuthi yena akabethelwanga uApollo akabethelwanga uKristu akahlukanisiwe bale ndawo bonke abantu bashumela ivangeli lokuphenduka nonke amasonto ufuna akashumela ivangeli lokuphenduka haleluya bonke sifuna sibe moya munye lawo lingijabule ukuzibiza ngamabandla ngathi niqamba amabandla ngathi namagama special design ama-uniform engathi i-uniform izokufaka ezulwini idizayina ama-uniform othi inhliziyo zenu zingcolile imisebenzi yenu ey'nkambo zenu anifuni ukuphenduka ezolweni amasonto afuye iy'febe amasonto afuye amahohla amasonto afuye abafundisi abayizinto amasonto afuye abathakathi afuye abantu abahlabela amadlozi afuye iy'dakwa namasela abathakathi amasonto abantu abafuna ukuphenduka amasonto awabhabhathisa abantu egameni likaJesu Kristu amasonto abizwa ngamagama abafundisi ombhishophu bafuna ukuzenzela into zabo ethandwa yibona abafuna ukwenza intando kaNkulunkulu abasaba ukushumayela ivangeli eqiniso ngoba yini bafuna ukungena emaphaketheni bahlele emaphaketheni ethu haleluya lawo ngama-trip kuthiwa nanikela nama-trip asathwayo nehle nenyuka oja imoya elingcolile nihlele ezolweni esontweni abantu besifazane bahamba ngamakhanda bafaka amacici bafaka ama-makeup bafaka into zokufakelwa amadoda afaka oskini jean abanye bafaka iy'khindi batebhisa amabhuluwe nojini abadabukile amasuti aphinde iy'dawa khona la abantu bakushunyayelwa ngesono abafana bathandana bodwa esontweni phendukani
yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo yilona vangeli lesilaziyo esinimbulela umoya ingcwele yes Lord ukuthi sitshela abantu baphenduke yes Lord hallelujah phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu yenza indaba awuphendukele egameni likaShembe no awuphendukele egameni likaMhleli no awuphendukele egameni likaMpostoli Paul no awuphendukele egameni likaMoses no munye umuntu ephendukela kuyena Jesu Kristu yes Lord baphathiswa egameni likaJesu Kristu yes Lord uhamba indlela nemfundiso kaJesu Kristu yes Lord angeke uzibize ngomKristu noma ningithonya ngizibiza ngamaKristu nina nizibiza ngamaKristu niyazikhohlisa wafela khona abazikhohlisayo ubuyela nawo lo moya wenkohliso uyawugcwalisa kulabo abangafuni ukukholwa iqiniso yes Lord amen ukuze yini bazuze ukubhubha kwabo ngokungafuni ukukholwa iqiniso yes Lord amen hallelujah ayikho i-excuse no wonke umuntu ufuna aphenduke ngisho nawo umprofesa wakaShembe ufuna aphenduke angene phansi emanzini amen uPope lo ohola ibandla lama-Roman Catholic Church naye ufuna aphenduke angene phansi emanzini abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu lezo ndaba funeka ungene ngaphansi yes kwamanzi amen bhaphathiswe egameni likaJesu Kristu amen bonke labaprofeti bamanga bakhona yes Lord funeka baphenduke abafe hallelujah amabandla amaningi afundisa ngemfundiso zenu ezithandwa yini funeka afe babuyele wonke umuntu ufuna abuyele emfundisweni eqiniso yes Lord amen abanye babona bazibiza ngomama umpostoli ugcona imeyikhapha ebusweni amen ayifi imfundiso indalo nje yakhe emile ayinankinga ithi umfundisi uthi umpostoli naye amen benza ama-fellowship njalo behlangene bekhohlisana yes Lord beholela abantu ebhujisweni ngokuba yini bashumayela ngo-organ ngaso sonke isikhathi baba ngumsindo mahhala kwakhona uma umfundisi ubani uma umfundisi ebhayibhelini hallelujah ubani uma umfundisi hallelujah ubani uma umfundisi ubani uma umpostoli ebhayibhelini amen ubani amen Act 2:38 hallelujah angibathumanga hallelujah incwadi izenzi isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani ngiphe incwadi yaJeremiah yes Lord hallelujah chapter 23 verse 16 amen incwadi uJeremiah isahluko 23 verse 6 Yes, sir. verse 16 starting from verse 8 hallelujah incwadi uJeremiah isahluko 23 verse 8 yes sir kepha ukuthi ukuphila kukaJehova oyekukhuphula wayihola inzalo yendlu kaIsrayeli ezweni lasenyakatho nasemazweni onke lapho ngangibaqoshela khona iyakwakha ezweni lakubo verse 9 ngabaprofeti inhliziyo yami yaphukile ngaphakathi kwami amathambo onke ami ayakuthuthumela nginjengomuntu odakiweyo njengomuntu owahlulwe yiwayini ngenxa kaJehova nangenxa yamazwi akhe angcwele ngokuba izwi lingcwele iziphingi izwe liyakudabuka ngenxa yeziqalekiso amadlelo ehlane omile ukuhamba kwabo kubi namandla abo awalungile yonke into abenzayo uNkulunkulu ahambisana nayo yonke into ebhalwe phansi baphambene nayo ngiphe uverse 14 hallelujah ngiphe uverse 14 hallelujah kunakuba abaprofeti baseJerusalem ngibonile okwasabekayo funda kahle kunakuba profeti baseJerusalem kulabo profeti baseJerusalem ngibonile okwesabekayo kubonakalile
okwesabekayo abaprofeti baseJerusalem abantu ababengcwele labo abanikiwe badotshwe uNkulunkulu bayaphinga benza njani bayaphinga bahamba ngamanga bahamba ngamanga bafundisa izinto ezingekho baqinisa izandla zababi baqinisa futhi banikela noma balula isandla kumuntu owenza okubi bayamkhuthaza ukuthi aqhubeke akwenze kuze kungabuyi umuntu ebubini bakhe lokho usho ukuphenduka ukuze ngeze ukuphenduka umuntu abaprofeti baqamba amanga baqambela abantu amanga baqhubeka bamotivate abantu ukuthi babe izoni bonke banjengeSodoma kimi bonke bafana nani banjengeSodoma kimi Sodoma uNkulunkulu wayibhubhisa amadoda ayilana nawodwa. You understand? Nabakhile kulo banjengeGomora bonke abakhile khona bafana neGomora. You understand? Bazenza abaprofeti bakaNkulunkulu bazenza abapostoli bakaNkulunkulu bazenza abafundisi bakaNkulunkulu kodwa umpostoli uPawulu uyasho ukuthi ke asimangali singamangali ngokuba nezingilosi zikaSathane noma noSathane uzenza ingilosi yokukhanya kanjalo lezisebenzi zakhe ziyafana naye zifanele umkomelo ofanele uyise uSathane. Do you understand? Ngakho usho kanje uJehova Sebawothi ngabaprofeti uthi bheka ngiyakubanika ukuba badle umhlonyane niyodla umhlonyane futhi lakho niyodla nje okubhlungu baphuze amanzi enyongo izinto ezimbi lezo ngoba ayikho itaste kumhlonyane amafutha uyodla amafutha into ebangenhliziyo encane bese emva kwalokho uphuziswe inyongo amanzi enyongo lokho usho ukuthi nakhona izinto ezimbi eziyakwehlela lezo ngokuba ukungabi naNkulunkulu kuphume kubaprofeti ngokuba ungabi naye umoya engcwele kuphume kubaprofeti abaprofeti bona beza nalomoya wenkohliso kubantu kwaya ezweni lonke yayizo indaba abantu abami kupulpit bona abashumayela ushevu abantu abami kupulpit bona abantu abashumayela upoison uma umi kupulpit ngentando kaNkulunkulu uma uNkulunkulu ethi into kufanele yenzeke ebandleni lakhe ngeke uzivumele. Hallelujah. Ngeke uzivumele. Hallelujah. Usho kanje uJehova Sebawothi uthi uJehova Sebawothi uthi ningawalaleli amazwi abaprofeti abaprofeta kini ningawalaleli amazwi abo aqhamuka ezinhliziyweni zabo banifundisa okuyize bafundisa ini banifundisa okuyize iBhayibheli nayo yonke information oyidingayo wena udinga nje uthisha ofanele nothunyiwe ukuze ke akufundise ngentando kaNkulunkulu into kaNkulunkulu ukuthi sisindiswe fanele sisindisiwe ukuba lo mhlaba losiphila kona uza kubhubha nakho konke okuphakathi kuza kusha ngabe wena ke ekukholweni kwakho ngabe ufuna ukuhamba kanjani noma ufuna leso sikhathi kufika ukusipha isimo ukuba ke sobe sesibheke iJerusalema elisha haleluya lapho khona kungekho lwandle kungasekho zonke le inkinga nabaprofeti bamanga angeni lutho ongcolile bakhuluma umbono wezinhliziyo zabo bakhuluma inhliziyo zabo bakhuluma umbono wezinhliziyo zabo bakhuluma ukuthanda inhliziyo zabo kungengokuvela emlonyeni kaJehova alo akuvela uNkulunkulu ngiphe incwadi yezezwe sahluko sesibili verse 38 so nina abantu zikhatheleni ukuthi uma uNkulunkulu wakho mlandele thenga iBhayibheli uhambe nathi sifundisane izindlela zikaNkulunkulu ezingcwele haleluya haleluya noma uzohlala lapho amangeni haleluya esontweni lobumnyama njengoba washo uJesu Kristu wathi uma impumputhe ziholana zombili fanele ziwe uthi lapho khona abayolashwa khona ebumnyameni uthi bayolashwa ebumnyameni ngaphandle lapho khona ukugedla kwamazinyo lapho khona ukugedla kwamazinyo Nkosi yami ngabe ufuna ukuya khona yini nawe lapho khona kuthiwa khona impethu zakhona zifi no Lord haleluya ngabe ufuna ukuya khona uma ungafuna ukuya khona phuma kule badla lakho lamanga ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu ngokuba uyisoni uma ungabhaphathisiwe noma ngathi umkhethile uKristu kodwa uma ungabhaphathisiwe akuphelele
ukuba ke unikiwe isikhathi ingakho uPetru wayeseshumayelile wabatshela indaba zabo bazizwa basebebuza ukuthi amadoda abazalwane sekwenze njani na wayesethi uPetru phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu likaJesu kukho ukuthethelela kwezono zenu nithethelele izono zenu khona niyakwamukeliswa ngokuba ke kuthenjisiwe kubhalwe phansi wabatshela ukuthi abalinde wathi ke hlalani nilinde emzini fanele uhlale ulinde mase uphendukile uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu mase uyahlala uyalinda khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele bese wamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele haleluya ngokuba isithembiso ngesenu ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esaba bonke abakude haleluya bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyababiza lesithembiso ngesabo kufanele ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu wafakaza nangamanye amazwi amaningi waqhubeka wanezelela ngamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo uma wena ufuna ukuhamba noKristu phuma ebandleni lamanga uma kini bebahlabela amadlozi phuma lapho uma kini nezangoma bashiye basonto emaromeni bonke abantu abenza izinto eziphambene nenkolo kaNkulunkulu bashiye ashembe uhlale ejoyintini phuma eluthele bashiye ejoyintini nomabhiya babo bazohamba bayophuza esihogweni bonke nihlele nibhema insangu bashiye bhema ugwayi bashiye nihlele ekufebeni bashiye ukuba yini uzufuna ukuhamba ngokuqonda manje uma sofuna ukuphenduka noma sophendukile siyayishimla ingwane noma ngabe kuthiwa kuphi uyosibhalela siyozama ukuthi senze ngakho konke samandleni ukuthi sifinyelele kuwena sizokubhaphathisa ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu ukuze uthethelele zonke izono zakho bese wamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele amen baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyalibonga izwi lakho Nkosi elungumlilo siyabonga Nkosi kuba wena uyangqongqoza enhlizweni zabo bonke abantu abalalele njengamanje uyasho Nkosi ukuthi umuntu mayevula wena uyohlala naye udle naye ube inkosi kuye yena abe indodana siyabonga Nkosi izwi lakho kuba alibuyele emumva lilambatha lifeze umsebenzi oluthumile njengoba ushilo ukuthi ihambani niyokuzwe izizwe zonke abantu Nkosi siyabonga Nkosi uJesu Kristu ukuba labo nalabo abalizwayo izwi lakho Nkosi njengoba wena ukhuluma moya engcwele ubakhulula abantu kubo bonke ubumnyama obubakhungathile wena ubuzile waba yisibani empilweni zethu siyakubonga Nkosi uJesu siyakucela baba ukuba uligcine izwi lakho kuzo zonke inhliziyo zabantu abalamukelayo njengamanje baze bangene emanzini babhabhadiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu bakhululwe kubo konke ubumnyama nenkani abantu babophile emhlabeni na yonke imoya yesitha egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade amen bazalwane siyayishima neningwane kubo bonke laba inkosi engqongqozayo enhlizweni zabo asebefuna ukungena emanzini asebethatha isinqumo sokuthi bafuna ukuphenduka babe kuKristu naye ahlale kubona siqala ngenamba inamba ithi 066 566 9245 066 566 9245 ngilandelise nge-email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com intshumayelo ziyatholakala zonke ngokuphelele kwazo ku-YouTube uyatype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu usubscribe ukwazi ukuthi ushareishe intshumayelo uyithumele nakubo bonke ihlobo zakho nalabo ozwana nabo kuze bezoyizwela ivangeli lihambe iSouth Africa nomhlaba wonke ku-YouTube
izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala na ku-Instagram. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ufollowishe ukwazi ukusenda nama DM sixhumane. Ku-Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu, ungumqali nomphelelisi. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla kaMoya Engcwele aletha ukuqonda empilweni zethu. Amen. Sibonge bazalwane. Musa kaNkulunkulu siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.